ukubuyisela kanje hayi uyalingeka. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Mabangekho le moto ayikho izihambe. Ifuna kube khona lesijini esizostata le moto ihambe. Hallelujah. uNkulunkulu abhekile enhlizweni yakho, uqhubeke njalo aqhose namandla, uqhubeke njalo inkazimulo yakhe icicima phakathi kuwe. Amen. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu sifike emaphethelweni wenkonzo yethu. Singakavali u-MC wethu kuzoba yimi next week futhi. I-welcoming izosenzela uSisibuko. I-offering izosenzela ubabumuzi yakho. And then on Saturday siyacela umama uthe ukaMasuluke asithenge namafoni azayo. Sithi uxoxa sikhuluma ukuthi Saturday aba-available sizokwazi ukuzothina. Amen. Kulesikhathi samanje singaphakama bazalwane sibonga ukubekezelelana. Temptation, but deliver